Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumtimantu mabuyu bampolunyu hlase. Podla manza bafokazane bebodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Futhi kwenza show uthenitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendere bobo. Si popo. Si. As you all know, the king is back in South Africa. I was away. I was across borders. Bengiphesheya kwelwandle. Big up to Lesotho. I love you so much and thank you for ukuthi ningwelcome kamnandi bafethu. Kasha's neck, you are on top of the globe bafethu. Now we know about you. The world know about you. The king was there and it was amazing. Thank you so much to Lesotho. I will be back. Maseru. I hope you are ready. I'm going to be back very soon. Love you so much. But today, let me do what I do best. Let me go and help people to break up. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana kings batsumtimandu mabuyu bambolunyu hlase. Ubodla manza bafokazane bebodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthelitswa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 108, 109, 109, 109, 100, 200. Baba wami. Baba 200. Mhlabo wami. Angikuzwa welcome ngithi mhlabo Mhlabo wakho. Ungazi uzokwazi. Yeah. Bethanda bengathandi. Njengamanje Baba wami. yakhala ke manje. Baba wami. Yeah, straight to the couples. 200. Yeah. Mhlabo wakho. Mhlabo wami. Mhlabo. Dangerous kakhulu. Dangerous. 200 push-ups. Yazi Bengithi ngeke washaya. Hayi bengithi ngeke. ngathi mano ramba. Hayi Ngathi mano ramba. Ngathi mane insimbi. ngiyasho ukuthi ubuye eMaseru ngempela. Ya mbuye Maseru. Kiri dumelana. Kithabile jwana. Lesotho. Allah. Lesotho. Lesotho. Inkosi bayiphatha kahle. Lesotho. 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 Dumelang khaye. Lesotho. Dumela. Lesotho. La febana. Lesotho. La ratana. Lesotho. Ampe. Lesotho. Ampe. Lesotho. How? I can't be Lesotho. Lesotho. Maseru. Lesotho. Kaja's neck. Hey, umdala. Sanibona sisamnijani. Shosho. Maphela indaba mfethu cha ngisabuza. Athi ngathi ngiyakwazi wena uthi yami. Awu ethi Hayi lo. wenza ini mfethu? Ngiyakwazi. Ngiyafunda. Uyafunda? Yeah. Oh, sister njani? Ngisevela. Shap. Ngiyabonga bafethu. Mina igama lami shuthi ngu-King Ginger siswami yabo. So ngisuka eNgwenya Lesotho University of Basotho. Sister inda seriyasazi isikole sasekhaya. Awusazi. Liyakuchaza igama ne. Hayi sister ayingipili. Yini ufuna ngiphindele sister igama lesikole? Granda yi. Ukraine. Grades. Okay, so sister shuthi esikoleni basikhiphile ukuthi sambe sibuza abantu ukuthi are they in a relationship yini, because kunabantu engifunda nabo nabantu basezweni lakithi eNgwenya Basotho la eNgwenya yabo
e-college ukuthi nabo bafisa ukwazi ukuthi mabe ku-relationship kumele baphathane kanjani, kumele kube kanjani. So wena siswami uyathandana nobhuti? Yebo. Oh, so ubani igama? Nhlanhla. Nhlanhla, my brother? Sabela. Sabelo. Oh, nice. So Nhlanhla, wena ungathi yini oyithandayo ngobhuti Sabelo? Yonke into nje ngayo uyambona nawe. Unjani? Muhle. Hawu uzani ngazi, sister phuma emgaqweni. Ey Sabelo ngathi ushayi njena. Indaba Sabelo. Why you being shy? Uthanda yonke into ngayo. So nahlangana kuphi? Sahlangane Albertine. Albertine. Oh, ungabaleki sondela. Hawu baba. Yazi ngizama ukusondela. Sengize ngigibela ngisho ematsheni. Niyangibalekela. Sabelo ungathi yini oyithandayo ngosihlandla? Hawu uyanginakekela mfethu, ngafana ngishaya la uyangivusa. Oh, yini wena ukwazi ukuyinakekela? Mina ngisafunda mfethu. Oh. Ukunakekela financially. Hey shaya. Oh, yeah. Yonke indlela ngiphethe grand mfethu, angikhali. Awukhali ne? Yeah. Akunelisa ugrand and anihluphani anishithelani. Hayi nde ushayi vele. Ujola kanjani ushaya abajola abantu bashayi? Abayishaya ingane labashaya wami. Bayijayele. Sabza, kukuphi emakhaya kha. Ngitabuka ngapha eNtuzuma. Entuzuma. Yeah. Big up to Entuzuma kuphi ka F ka H kephi? Hayi Intuzuma nje. Ka E. Intuzuma nje. Entuzuma. Big up to Entuzuma bafethu. You know it's Shendere bobo. Sister wena utabuka kuphi ngokudabuka da. Kitabuka da enquthu. Enquthu. Kuphi nenquthu ka A noma ka B? Nga A. Big up to Enquthu. Indaba kwazi wena Enquthu. Angiyazi ukuthi ngikuyasusubala. Oh, yakwazi ka A. Awukho enguthu. Ka B khona. Awukho bhika. Semaphandleni la. Zemaphandleni vese. Power, big up to Enquthu bafethu. Sinithanda nisemaphandleni ngoba iyafinyelela le njalo ngiyasho nje ukuthi i-TV makuthi kunani akuyona i-TV. Sabelo. Kanti TV le. Sabelo. Akuyona i-TV le. Yini? No, umsebenzi wesikole. So sister, ngifisa ukwazi ukuthi mhlawumbe wena in a scale of 100 ungathi umthanda kangakanani Sabelo? 50. Umthanda 50%. Wena usithemba kangakanani? 100%. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kaBhuti Sabelo? Yebo. Uyena yedwa? Hawu wayengibuza. No. Yeah, Bhuti Sabelo. In a scale of 100 ungathi wena my sister umthanda kangakanani? 85. 85. Yeah. Okay. Wena usithemba kangakanani? Hayi angithembi mina. Awuyithembi ne? Yeah. Okay, angithembi. Awukaka usazama ukuyithemba? Yeah, ngisaba ngithi ukuyithemba kufanele kwakhe mangakafika. Masusiza ukuthi awuyayithemba ngithi lento uyayakha. Iyayakha. Ngisayakha ke ne. So my sister yakuvumela ukuthi wakhe? Or Yena ngiyamthemba, mina ungayithembi. ukhona nomunye umuntu ohlekisana naye? Hayi nix bro make. Uyena kuphela ne? Yeah. Yamthanda ne? Yeah, ngimthanda. Okay. Nhlanhla, ngicela ukubuza something. Ikhona into ofisa uyixolise kusandile mhlambe eke yenzeka njengoba nithandana, phecelezi engazi and you feel like ngathi ungayibhodla because ngikubona ngathi awuyena umuntu oneyimfihlo. No, ayikho. Ayikho. Konke ku right. Konke kuhamba kahle. I know that's I have. No ini. No, ayikho into engiyixolisa. Yazi bethu yazi guys, I'm being honest ke. Ngizama ukunipha ithuba lokuthi lento yenu niphume kuyo. Nibe clean to each other. Why is Sister? Usho ayikho into ofisa ukuyixolisela? Ayikho kanti onihlangana phi? Okay. No, akunankinga ngiyajabula ukuthi niyathembana and niyathandana. Yazi Sihlahla ngihlangana naphi mina? Kunento esiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check-e ku-WhatsApp, a-check-e ku-Facebook, a-check-e ku-Instagram, makuthi uyayisebenzisa lezo zinto ukuthi ufletha nobani ngaphandle kwakho. Kodwa-ke siswami ngingeke ngithuke vele uthe umthanda 50% uyabona. Bengenzela wena. Kanjani ngihlangana naphi mina nothando leni? Why kumele wenzele mina? Hayi kahle. I know. Yini ubalekelani? Hayi man, masekushintshwa. Manje uma isisa kanayo yini yena akakwazi ukuyithathela ama decision akhe. Sister usuzwa ngale ngane manje? Angisinga. Why uthi ngani?
Hawu nangi phela uyakhuluma siyakhuluma sibadala. Hayi, salani nikhulume ngifaya. Cha, no, relaxa. Sister, awunankinga ukuthi wena kushintshana amafoni ngoba wena vele akekho omunye umuntu othandana naye. Anginankinga. Awunankinga. Awuthandani namuntu angithweni. Ithandana noSabeni. Okay. Yeleza. Yini? Ifoni. Letha nawe Sabele. Yini? Ifoni yini? Shaya mangiphatha. Awuyiphathanga kanjani? Ngihambelana mangihlangane kanjani mawuthi awuyiphethe ifoni? Hayi ngiphatha. Yini? Awusaseyena sentuzuma yezwa? Hayi ngiphatha. Ngithi awusaseyena sentuzuma wena. Sister awukhulume nendoda yakho. Wena usubuntuzuma bakho lo letha. Hawu. Woza welcome. Ngangibhude ngisembayo. Sabele woza ngapha. Indaba mfethu. Awutshele mina mfethu. Yini sister ngicela la. Yini? Yini indaba Sabele? Hayi. Okay, ngibuzile ngathi khona into ofuna ukuyixolisela wathini? Ayikho vele. Manje? Manje ifoni manje ingena kuphi? Hawu mfethu. Sister soqala ifoni yakho futhi ngoba ngathi uthule. Cela uyivule. Bamba Sabelo. Bheke ngapha phambili Sabelo. Mfethu. Nami mina ngibone phela hawu. Ya nawo WhatsApp. Usutshuze wangena WhatsApp imali. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amakhehla la ungitshela ngoba lezo indadavu lezo zizobe iququda umuntu wakho. Yangizwa ukuthi ngithini? Yeah, bapasope. Okay. All right, guys, my name is King Ginger, Cream Dal Cream. We're on WhatsApp right now. When we're about to type the trend type lapho uthi ngiyakuthanda. Yeah. Obani lapho? Uyena. Uyena. Hawu wena sister, abakusheli njengoba nje une energy nanegazi eligijima kanjena nje uli jungle. Vela wena. Yeah. Delete lapho, type uthi I love you. Banakho kushelana ngesingisi. Abakusheli. Tu Nhlanhla. Wenza ngani mabekushela? Hayibo. Kanti uhlangana naphi? Phuma lapho type uthi I miss you. Hayi Faka nehebo. Kunjani imbuzo? Yadini. Bhala uthi mani. Sibone delete lapho ubone ukuthi uqela bani imali. Or ubani omuphi imali indaba sister. Why une confidence kanje? Ukuthi ngiyazazi indaba zami. Vela mina kuphela. Vela mina kuphela wethu. Phuma lapho. Type uthi sex. So wena sister ubafaka icele sometimes sex with it's you. Aveni lot. Yeah. Delete lapho. Type uthi faka le emoji brinjol. Faka nale emoji Pinterest. Faka nale emoji lamanzi athi qwa impophomo. Uyawudlala uFacebook? Yeah. Ngishahide ma keyboard ma recent kwa babitsingiche. Check. Indaba umkhulumela nje umuntu wakho. Ungawi lapho. No, ngithi ngikhulume ngikubona la wethu. Mfethu ungisheshisele mangatholi lutho ngicela ukhulume mfethu sodlulela phambili. Ya. Khona lutho. Lutho. Sho phuma ke lapho. Type uthi type uthi come outside. Indaba sister, indaba. Why ulokhu home? Hawu ukuthi yangiteta nje. Ngiyazi ukuthi lento ekufunayo ngiyayithola. Othi inside umbali. Yeah, phela. Jika izinto manje ubhale uthi ngikukhumbule sithandwa. Intombi esengquthu le. Inokubakhumbula uyayikhumbulela umuntu wayo yona. Yeah. Sizobona. Okay? Hayi mina futhi. Phuma la phum. Yeah. Konje uthe ubani usabela? Yeah, ngisabe. Hambe ku Facebook sabela. Yeku inbox. Ungibhalele ukuthi ngiyakuthanda lapha. Mayithi no results ungitshele, ngizokutshela ukuthi ubhaleni futhi. No result. Phuma ungiyakuthanda ubhala ukuthi I love you. Mayithi no results ungitshele. Hayi. Hayi lutho we.
Akuveli. Uyawudlala u-Instagram? Of course. Ubheke lapho, ubheke ku-Instagram, bheka u-Instagram. Yeah. I-DM, nayi i-DM la. Next. Khuluthi. Uma Mnike, uzizwa njani ukuthi umuntu akatshenzi? Hey, bethi ayakufani eish. Yini engafani? Akufani nawe ne? Yeah, akufani. Yena u-right wena unjani? Anifani, Hayi no, eish bethi ayakufani. anifani ne? Yeah. So Vula leyo phone, hey! Vula leyo phone. Woza ngapha wena phinda. Woza la. Hawu, vula leyo phone. Baba sheshisa. Hawu. Uyafuna welcome akubambele phone yakho? yeah. Bambe welcome. Wensizwa, awusondele ngapha. Okay. Ya WhatsApp. Okay, mase ngitype uzotypa la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe lezo yizo izobe ifeba nomuntu wakhe. Ngenza ukuthi ngitsini. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream and we are on WhatsApp right now and we are about to type that. Shine this. Type lapho uthi I love you fine yathi bomvu. Njayami. Njengoba wena nje usana small boy and energetic usafunda. Utheni kumina uyabaququda lapha? Khuluthi. Angizwanga. Yes. Delete lapha. Type uthi I miss you fake yathi bomvu. eish. Khuluma baba. Hayi bethi angibenzi lutho. Mhm. Angibenzi lutho. Awubenzi losi. Khulutho mamaze. Fuck. Yeah. Type lapho uthi nje 3 words. 3 alphabets. Type uthi sex. Indaba mfethu uyabaququda uyabashisa ngeshizoro. Eish hayi next bethi Next in. lutho angenzi lutho wethu. Hayibo, ubani lona? Sebenza Uba lo, ulihle. uba ulihle. Wenzani uthini kulihle? Ithini sex lapho? Binenzani ubani lowo? Uthi can we meet? Sex uphi for? Nangu. Can we meet tonight? Khuluma baba ubani lo lihle la? Ngena la ithombeni kalihle ubone ukuthi intombazane enjani. Awulethe la ngikubonisa ithombe ngakuphi letha. Ngiyabona. Yabona bonani hawu. Subuka wedwa manje. Owaphi lo lihle wena? Hayi eish bethi hayi. Wena nayi nenzani emuhle. Eish uhlala ngala ngithi. Thina. Ma wena nayi nenzani umbuke kahle kahle sabuka. Hayi bethi eish. Cha uzuthi muhle. Sabuka kanti indaba angithi nawubukile sister. Angithi uyambona ukuthi umuntu wakho lona. Ifoni yomuntu wami. Umuntu wakhe manje wena yini inkinga thina masibuka? Or nawe uyamfuna ufuna ukumbuka? Hawu. Ya mfethu ubani ulihle? Hawu bethi eish. Sister, usazoqhubeka nalo njengoba umbona ukuthi uhluleka nanokuphendula ukuthi ubani ulihle. Ubani ulihle sa? Wawudlala ngesister wena, wawudlala ngesister. Phela ubani ulihle? Sister ungayibeki izandla kuyena mncane lo muntu uzokubopha. Khuluma. Hawu lihle wethu uhlala ngala ngihlala khona. Nenzani? Asenze lutho. Asimfonele. Eish bethi. Sister, sizinhlani. Konje sister, awuyeke ukulwa. Ubani ulihle wena? Eish bethi. Khuluma iqiniso umuntu. Bethi wena umosha le. Ngimoshe ngani? Wena uvula amafoni bethi azu ayawuma bethi eish. Ngime ini ubani ulihle wena mfana? Hawu lihle wethu umunye umuntu uhlala ngala ngihlala khona ngiyachaza nje. Ngikale nini ukuyenza lento yeni? Omsendela ama nude pictures. Ya. Ngimsendela lesizolo la. Nude. Angisendelanga. Nali isizolo la. Hayi ayikho lo. Nenginqinqi kalihle da. Ibonile sister inqinqi. Na, awukahle ukuthanda ukulwa sister. Yindaba mfethu uthanda ukulwa kanje. Ulwelani? Ngeke. Ulwelani sofuna ukuboshwa? Yazoboshwa. Usafuna ukukhokha umoya futhi usufuna ukugijima futhi ke ngizokubamba welcome. Mgade welcome. Manje sister uzoqhubeka kanjani ukuthanda nalo njengoba umbona ukuthi lo uthandana nolihle? No. Okay. Angayenza simfonele kulihleke sizwe ukuthi ke yena uthini or kanjani. Khuluma phela ngiyafona. Ungamfoneli bethu lihle. Manje senza kanjani? Hayi man yabona. Ungahambi phela. Angihamba ibheke kahle wena. Hawu, indaba ungaxolisi kule ngane. Ngiyaxolisa wethu ungixolisela ngathi wena wenze lento.
Wena uthatha phi isibindi sokuhlukumeza umuntu omdala? Woza la. Woza la. Uthatha phi isibindi sokuhlukumeza umuntu omdala? Siyabona. He? Ngisho angihlukumeze. Uyamhlukumeza ukuphi imali? Uyakunakekela usithatha phi isibindi sokuthi wena uhlukumeza umuntu omdala? Azi vele. Ufundiswe kanjani mfethu? Wena umphetha ngani? Why wenza lento? Why wena ungabe uyiphatha lo muntu ukuphi imali akithi umchithelelana enjalo akachithi Alright. ubani lihle Angikwazi ukuba nentombi wami. Awulihle bethu umuntu wami. Sizothina enilihle mayibona le nto kwethu. wena isigebengu wena isigebengu ya hayi ufone hayi hayi ngomniki welcome hambise kwintombi yakhe hayi angimthembi lo Angakube ngizoyamisela. hayi kanjani setheka sakufuna hayi hayi ho fethu yinga lento yenzayo ekuhlumeza sister mdala lo muntu kunaka ukuthi ungazodlala ngaye Manje fanele ngenze njalo bese ngibe nomuntu oyi1 mina. yena Hayi baba. kanti unqabelani fethu Dithi ngicheck yakhe ifoni nangibo. sabela awumazi uNdlunkulu Hayi. or uyazenzisa Let's ifoni. awuyazi pro yami wena or uyazenzisa yini wayefuna ukuyazi why yini Unoyedwa nawe. mina Yeah. ayibo understand yini wena Unomuntu oyedwa. awu understand yini Unoyedwa. inkosi mina inomuntu oyedwa queen wena ngeke inkosi inoNdlunkulu yedwa wena uhamba uququda la uhamba uququda la ubani wena Mangenyawo lodwa bese into yakho ufana uyonke. mfethu wena uhambe nomfana alungile lo wena sabela ulungile wena uhlukumeza umuntu omdala kunawe hamba uyilungisela into zakho vele zona iwe uwe awusabela wena hawu lo anihloniphe lo mfana uhlukumeza umuntu omdala ngaye omondla awu uhlukumeza umuntu omdala yemo asilinda abanye la le ndawo e-right uthile le ndawo e-right asipophe la sondela bangakuboni na camera awanitshele mina sabela noma wakhe hayi kodwa vele seliyenziwe yaphakana ke ngonile ufuna ukubulala ke ulala wona kodwa awurekusha terindo nokusabela kumtshela kuna ukuthi ungiphi imali anisha usabela udlala umuntu omdala wathi uyenzelani usabela into ayenzayo uvumelana naye lusisi nalo sisina ngithanda iy'ngane hey ubele ingane enokubisa take me straight to Kancha's Kral, Kancha's neck. Shush. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake